Bafowethu njani ekuseni bafowethu, there's no biggie today bafowethu. Ngithi bafowethu angizobonga amandla ka social media namhlanje ekuseni. Guys, ebusuku izolo bengabo 11:37 ngithola i-call from one of my friends. Uyangithinta mgibe mfethu ngisendleleni ngibuya eWitbank bengilande uma wengane yami. Lolova lo umuntu engijwayele ungakanongoma eMoscow. Athi mgibe mfethu ngicela ukuthi ungisize ndoda sesifelwe imoto ku N4 after i-toll gate. That means if yena imoto imfele after i-toll gate ku N4 kumina it will be before i-toll gate. Alright, mgibe mfethu ngicela ukuthi ndoda uzongilanda because all over laba engihamba nabo bathi bona bazolandwa amajita abadonse abayise eSosha. Okay? Bafongiyeza ngivuke nami ngigqoke ngihambe futhi mangifika khona ngifike I think bese seyoshaya o1 kodwa ngifike ngibathathe nomuntu wakhe nengane sibuye ngidlule eAlexander ngibashiye khona bese ngiyehla ke ngizaneno ngala mangijoyina uM1 bafowethu before ngidlule iKilani Mall of which is on my right hand side mangiza ngala ngizwe imoto ngathi isondo lilana nenkinga ngithi hayi ake ngipresse ongcono ngiyomela ngasegedini laseVets because le ndawo ngathi ithanda ukuba dodge liya ngakoKhilani ngipresse mangifika lapha ngaseVets phezulu lapha nali igedi laseVets phansi ngiyime lapho ke ngiphule out emgwaqeni hayi ngehle ngicheck lapha isikhathi bese sengo2 something lapho si approach u3 hayi okay zinje alright ngehle ngikhiphe ispanela mangisaqhumisa ikuzana ama bawoti ngale ngibone imoto yaka Toyota guys. Le Toyota guys angazi uToyota bani but lo oyivan okhonzwe kakhulu ukuhamba abelungu ongama 4x4 yabona yoke lo oba khona kulomdlalo kakhe wamanzi bathi nje uma uthenga uyimillion ukugqoko phambili uhlala abantu abawu2 yabona lo moto leyo yathola enkulu guys bazohamba oqonqa angazi ukuthi iToyota bani leyo ishaya ihood yehla ngale ibheke ezansi yabo ayi yabona ngithi yabona bese ngibuya ngizama uqhumisa amasondo ke ngibuye ngithathe uje mangithatha ujeke le moto ebengishayela ihutha yehla nansi manje iza emva kwami nayi le moto ngivele ngivula isivalo semoto sangemuva lesiya ngisivule ngisithi bese ngivula nalesi sengaphambili angifuni ukuthi angibone bese ngiyima nje yabona ngiphathe into yami ngesandla kanje ngikade ukuthi lo muntu ozokuhlala phana yini le afuna ukuyenza ngibheke at least le muntu lela bafethu ayinabo abantu abahlala ngemuva abantu abakhona bahlala la kuphela bangisaveya uyedwa umuntu ophakathi ngibe ukuthi hayi suka ngeke ngibulawa umuntu oyedwa mina yabo hayi ngibe angiboni vela amawunda le moto athintiwe yabo so ngiyazi ngisho ukuvela angiboni so ngimgade avele kwehle umjito ogqoke iskipa esimhlophe bafethu nesikhindi esimnyama yabo ethi awumgibe yabona ngithi yisho ndoda yabona ngimbuke lo muntu angimasi at all angimasi nje ungathi uyiscore mubi nje unekhanda elincane ngathi imfezi hayi ngifake ikhuzana yami ke lapha emasendeni ngiyifihle ke ngithule ngihambe ngekuyena hayi ethi ngiyakubona ndoda hayi usenkingeni zithina ngimtshela hayi fethi hayi isondo yabona ethi hayi awuthi fethi ngikusize fethi fast yabo hayi alright ngithi okay hayi ngisize ke ndoda ngeke ngimnikeze izana ispadela ngihambe so ngizela kumbheka ukuthi akaphethe sibhamu hayi ngimbheka hayi lo muntu hayi akaphethe sibhamu hayi ngibona hayi ngisafe ngijike ngikhipha isipele mina ngale ngibuye bephampa ujeke lomfolo fast uyisgora nje yabona aphampa lokhuzana qede ngifaka isona siyaxoxa ngapha mayisehamba bafowethu into engicela ukuyibonga engicela bafowethu bangani bami beqiniso le mfolo yabasehamba ngimnikeze imali ebila ewuhlweze I mean engamaphepha sengishiye endlini beku250 mangimnikeza ayibonge athi ngibe mfethu nginto nje bengikusiza mfethu ngimbuze ubani ke wena nsizwe ethi unongxamela manje angazi unongxamela isibongo noma igama but ethi ungwase South Coast yabona ukhuluma nje lesizulu vele sangapha emsamo uyamusu yabona so bafowethu ngicela abangani bami beqiniso leyamfo ungisize ngeintatha bafowethu
ngilidinga ngempela usizo ngizwe ukuthi i-safety yami is like 50% shaky. Wafika wazongiqinisa idolo bafowethu. Into engicela kini bafowethu, ngicela niyongifollowela yena. Nimtshele ukuthi sithunywe umgibe ukuthi asizokufollow. Bese niyangibongela futhi kuye. Ngiyacela nje bafowethu. Nifike niyamfollowa, niyakhomenta kuma video akhe uthe umgibe asizobonga into oyenzeke kuyena. Nongxamela mfowethu, nongxamela NA Shangazi banzi 3 banibani. Ngiyabonga bhuti wami. I-account yakho ngivuke ngayibuka namhlanje ekseni, uyangifollowa bhuti wami, ngakufollowa back nami. Thank you very much, my brother. And I love you a lot, my brother. South Coast people, I love you all. In Jesus' name, amen.